Amen. Asidilizeleni emshadweni. Ngiyabingelela nonke ngegama lika Jesu. Amen. Jesus okhulumayo ngiyamuthi babuphumpa ukuthi uMr. Brother Emmanuel. All right. Yeah, so khohlile ukuthi ngimi. So mfowethu uSinathi amakholiku wami akhona lapha phansi. So bathumele mina ukuthi ngizokhuluma ukuthi sisebenzisana kanjani nawe. So yeah, ziningi izinto lengazisho ngoluzana uNkosinathi but ithi ngangeni too much ngoba isikhathi sami sincane bathi 4 minutes. Umfowethu sisebenza naye lapha la sisebenza khona. So mina mangifika ngithole ibona lapha efamily so ngachubeka nabo. Ukhona omunye usisi lapha sisebenza naye sishift ne1. Ngikhumbula ngelinye ilanga sashayisa emsebenzini. Masishayisa emsebenzini umphathi wethu uzofuna. Makafona ufonela mina uthi ucela ukukhuluma nabo bayithi ngalesikhathi ngishayisile mina ngisendlini. Ngithi hayi uNkosinathi akekho ngale ungene ngale side uthi kunike ifoni ngifuna ukukhuluma naye. Manje angazi ngomthola lapho uNkosinathi ngoba ngisendlini yena kuseside ngimshiye esayidini. So kwakhosta ukuthi ngidrop ifoni mangidrop ifoni wafonela uNkosinathi ngoba akazwani namanga. Makafonela uNkosinathi wambuza ukuthi nani kuphi. uNkosinathi wasiplanisa kabuhlungu kakhulu wathi sishayise ngo7. Hawu makathi sishayise ngo7 ezashuba kwathola ukuthi kufuneka ukuthi ngiyokhuluma ukuthi kuze kanjani ukuthi sishayise early without permission yakhe umphathi wethu but sayilungisa lapha but ngathanda into eyi1 ngayo. Hayi siswami amanga yamhlula lo akakhona ukukhuluma amanga. Immediately makaqala ukukhuluma uzombona amanga yamhlula totally ngiyo lento enithanda kakhulu ngayo ngoba makathi ukhuluma into straight amanga wona akazwani nayo but amakholisi wami nami sithi congratulations emshadweni wakho ngathi uNkulunkulu angakubusisa kakhulu siyabonga.